Ngiyanibingelela abalandeli baleli khasi, ngiphinde ngibonge kakhulu-ke ukuthi ngithathe lesikhathi lesi nabuka le video lena. Ziningi izinto ezinye eningazenza kodwa nakhetha ukuthi nibuke lama video lawa afundisayo ngemithi yesintu, imithi yakithi elaphayo, ephilisayo. Ngaphandle kokuthi ngimoshele isikhathi-ke, namhlanje nginiphathele umuthi obizwa ngokuthi umhlakaza nhlansi. Abanye-ke lo muthi bawubiza ngokuthi undiyaza, abanye bathi sindiyandiya. Lo muthi lona-ke uma uzothatha amagxolo awo uwabilisa ayaba imbiza yokugeqa, ayahlakaza futhi-ke ney'nhlungu-ke uma ngabe usuke uwumuntu othi njalo uma ngabe usezinsukwini zakho ube nezinhlungu phecelezi abathi period pains, uyakwazi ukusizakala uma ngabe uzothatha la magxolo alo muthi uwapheke bese ulokane waphuza njalo. Lo muthi-ke futhi uma ngabe uzothatha iy'mpande zawo, uthathe impande yawo lo muthi lona umhlakaza nhlansi lo okanye undiyaza, uthathe impande yawo njalo ulokhu uzohlala naye ephaketheni lakho. Uma umuntu ojwayele ukuhamba ebusuku noma endaweni enobungozi noma uzazi ukuthi unezitha, uma uzothatha le mpande lena mhlakaza nhlansi njalo base uzophuma noma uma usuzohamba uyithathe uyiququde, ukhulume ukuthi zonke izitha zami la zikhona, la zingilalele khona, ngithi ayihlakazeke, uququde bese uyakhwifa. Uyothi ufika lapho la ubuzohamba khona noma kuthiwa bezithi zizohlala la zikulinde, kodwa uyofika seyihlakazekile ngoba lo muthi unamandla kakhulu, uyazihlakaza izitha. Lo muthi-ke futhi uyasiza kakhulu uma ngabe umuntu ohlala uhlushwa ikhanda phecelezi headache. Uma ngabe uhlushwa ikhanda uzothatha lo muthi lona uqule amagxolo awo bese wahlanganisa nomuthi abawubiza ngokuthi umkhwanga, bese uyawuhogela lo muthi udonse ngamakhala, liyadanguka ikhanda. Uma ngabe nje kungeve kuwukuthi ikhanda eyenziwa ngamabomu abantu abadala, uma kuyikhanda nje natural liyadanguka noma liyaphela lelo khanda lelo. Lo muthi kumhlakaza lona-ke njengegama lawo uwumuthi ohlakazayo kakhulu, awusali nje ngisho ey'ntelezini awusali, intelezini zezitha, intelezi zokugquma ezitha, intelezi zokuphalaza ezitha awusali. Bese kuthi futhi la ey'chithweni kulaba-ke abenza iy'chitho, uma ngabe enenkinga umuntu ukuthi umuntu wakhe mhlampe uyamjolela unomakhwapheni manje usefuna ukuthi amchithe umakhwapheni, uyakwazi ukuthi uthathe lo muthi lo uhlanganise neminye imithi yesichitho njengabonyukani kanjalo uhlanganise bese ube ukuthi-ke wenza umuthi uhlangana kube umuthi lokho ukuthi kube isichitho sokuthi umuntu agcine ephephethe emasimbeni kanjalo-ke achithe lowo muntu. Ngeke ngichaze kakhulu ngesichitho ngoba isichitho asakhi siyona, kanti kule channel siyafundisa ukuthi sakhe abantu. Uphinde nje nangale kwezitha abantu abahlangene ngawe, ngabe bahlangene ngawe ngegama lakho ngey'zathu ey'thile, uyakwazi futhi ukuthi ubahlakaze ngawo lo muthi lona. Uma uzothatha igxolo lalo muthi ugqume ngalo, ukhulume ukuthi usibanibani nosibanibani mawubazi ngamagama abo, usibanibani nosibanibani abahlakazeke, bayiyeke lento lena baxabane bodwa. Uyakwazi-ke lo muthi futhi ukuthi usebenze kanjalo ehlakazeni nje abantu abahlangene ngawo. Noma ngabe unecala, icala angiphathi ukuthi icala lakho lisenduneni noma icala lakho lisenkantolo, uma ngabe uzosebenzisa amakhubala ahlanganiswe nalo muthi umhlakaza, ifike lihlakazeke lelo cala lelo. Uphinde ungeneke lo muthi nasey'khafulweni, uyakwazi ukukhafula ngawo lo muthi lona, ikakhulukazi uma ngabe usembangweni mhlampe winsizwa, usembangeni mhlampe wentombi, nibanga intombi nenye insizwa, uyakwazi ukuthi emthini yakho bese ufaka lo muthi lo usuyayikhafula intombi, khona intombi izokwazi ukuthi ilalele wena wedwa. Uma ngabe kuwukuthi niyayibanga nibaningi namabhungu nishela intombi eyodwa, ungakwazi-ke futhi ukuthi uthathe impande yawo umhlakaza uma uzohamba nje futhi ngemoto, uphathe le mpande le bese uyayiququde le mpande le. Uma uzosuka ekhaya uququde uthi hhayi endleleni angifisi ukuphazamiswa yilutho endleleni, ngisho amaphoyisa ngiwafica ekuqoqa, noma ngabe i-road block ngiyifica isiqoqa, noma ngakuthiwa awemile amaphoyisa kodwa ahlakazeke ashonele elinye lishonele bangangivimbi endleleni.
Uyakwazi-ke lapho ukuthi futhi uphinde unqamule lapho emaphoyiseni uma ngabe uzosebenzisa wona umhlakaza, ngoba ayahlakazeka amaphoyisa uma kuqhamuka wena. Uma kukhona i-road block uvane uyifice isiqoqo. Ngithi-ke nje yiloko-ke ngiphathele ngomhlakaza nhlansi. Wona-ke ungena ezintweni eziningi kakhulu, mhlawumbe khona okunye nami engakubalanga ngenxa yokuthi bengenze ngenze le video zibe yinde kakhulu kuze kufike esikhathini sokuthi uyibuka uyishiya phakathi ngenxa yokuthi sekwenzeka lento yokuthi usuyabhoreka iyona ividiyo. Ngithi-ke uNkulunkulu anibusise, kuphinde futhi kuna konke enikufisayo, konke naloko okuguqa njalo ngedolo imini nobusuku ukuthandazela, ngifisa ukuthi kube impumelelo. Amathonga kini abe mahlagezeka, abe clean, anilethele inhlanhla. Ababhejayo baphumelele, abazamayo nje ematohweni banyuselwe imali. Nanoma ikuphi la uphanta khona, noma ngabe unetafula, noma ngabe wenzani, phumelele. Thongo lihle, thongo elinamandla, thongo elikhanyisayo, konke akube kuhle njengehlabathi bolwandle. Amen.